kusile sompa kusile sompaka kwasa ngingalele kusile sompaka. Sanibonani babukeli, lo usilwane samanzi sila eMpumalanga. Khondlo ngiyaphila. Ngiyaphila khehla lami ngiyaphila sila eMbombela. Sembombela la. Akusesabi la. Sabi. Yeah, Sabi. Angano sibiza kahle na but Sabi between uSabi noSeli. Yeah. Yeah. Kusesabi la. Sabi size kuyithosi zeMpophomeni. Ngo. Yeah. Hey, le ndawo yinhle impela. Mazibuko sesiqalile itho eyokuvula unyaka. Yeah. Kodwa ke ungathi uthi kuzoba nenye itho. Yeah, leyo viki lokugcina kaAugust. Viki lokugcina August. Kusho ukuthi August. Ngomhla wa-25 kanje. Yeah, mhla wa-25, 26 iyaqala, ziyaqala ngomhla wa-26. Kuyaqala kuyafastwa, kuyahanjwa kuyohlanjulukwa. Kuyastinywa, kuyahlanjulukwa, kuyiwe emanzini ekuseni nantambama. Ekuseni nantambama kuyiwe emanzini. Njengoba nje sisiqalile namanje sila eSabi eMpumalanga eNelspruit eSabi sizosebenza nje kakhulu sokwenza inhlambuluko yamanzi kahle. Inhlambuluko yamanzi bese abantu bathola iwasho zabo. Senzela ukuthi abantu bakwazi ukuthi uma bethole ibelokhuzana bethole inhlambuluko emanzini izinto ikwazi ukwenzeka bakwazi ukuvulekela abafuna nje amanzi. Abafuna amanzi nje ukuhlanjululwa njengamanzi. Abafuna uqala phansi. Yebo, zonke izinto abantu awuthola ukuthi bahambe bayintwasweni. Basifika into zabo zangalunga bafuna ukuhlanjululwa mhlawumbe bahlushwa zilwane. Izinto ezinjalo imoya emibi bayahlanjululwa. Abaqalayo ukuhlanjululwa nabo abafisa ukuhlanjululela imoya bayeza bakhokha inani lemali baxhumane nomnguni baxhumane nenkosana okuyibona abantu abazokwazi ukubatshena kahle into eqondile. Nabantu futhi othola ukuthi sebeke beza kimi bayafisa ukuthi kube khona inhlambuluko ejulile njengale le ijule kakhulu siya emanzini ekuseni siya emanzini ntambama siya emanzini ekuseni siya emanzini ntambama kufastiwe kuziliwe kuziliwe ukudla ngoba ukudla kwenza ukuthi umoya ungaphakama umoya ungakwazi ukukwembatha nemimoya iyaphakama kuphakama imimoya esikhundleni ngabe kuphakama umoya ugcine usungakwazi ukuthi wenze izinto zakhe eziqondileyo. So manje siyenzela lokho itho ukuthi umuntu ahlambuluke ngendlela eqondileyo aphinde futhi akwazi ukuthi asondele kumkhulu ahlale naye akwazi ukuyicacisela amaphupha akhe indlela okwenzeka ngayo ngoba singabona okuningi futhi othola ukuthi besingakubonanga ngalesi sikhathi ufika kimi singabona okuningi kakhulu ngoba uhlala nami namhlanje uze kuyoshaya lolu suku esiyobe siqeda ngalo kuyaye kubeke u5 days emanzini 5 days emanzini u2 days or noma 1 day lo wangomgqibelo eSaturday kube yiwona ke esiqala ke sikhululeke ngawo usuyaqala ke uyadla ngeSaturday. Sunday kuyahlukana kahle u7 days kodwa ongaphelele ngoba u6 days noma u6 night. Lapho sikhona nje njengamanje sise Sabi River Camp la ecampini ila esihlala khona njengamanje masiphuma ke sihamba siyosebenza namanje nje sibuye eMpophomeni ngo4 singene ngabo past 3 lapho noma ngo3 sisempophomeni siyasebenza ngo4 bese sisuka mazithi 4 o'clock nje bese sisuka ngoba sithe 3:57 bese sisuka lapha eMpophomeni sibuyela endlini sifike ke sithi ukuphumula silalele ukuthi ngoba besiyogeza kwenzakaleni ugezekeni ubonane wena mawuqeda ukugeza. Ibaluleke kakhulu ke itho ibaluleke kakhulu ihlamba into eziningi enivundulula into eziningi kahle into engiyibukile mina kulena esikuyo njengamanje bengasikho ukuhlambulula kuphela kodwa bekukuthola nakwabanye imlando yabo bebethola imlando kube ngathi sithinte impande yomlando kanti cha indlela esihlangene ngayo eyenza ukuthi kuthinteke imlando yabantu. So manje ke kuyipost le TikTok
nizongena khona nithole inamba kaMnguni nithole inamba kaNkosana bese nikwazi ukuthi nibafonele izobe sekupheleni kwenyanga izoqala ngomhla ka26 okusho ukuthi siyahlangana umhla ka25 noma ngawo umhla ka26 ekseni sizohlela lapha abantu ke sibenzela igroup yabo yangaleso sikhathi setho ukuze bakwazi ukuthi balokhuzane sixhumaneni nabo manje ke siyacela ke kubabukeli beSolomoya TV bangene kuyitho ukuze bazokwazi ukuhlambulula Mazibuko ngicela udlulele indawo e1 futhi kukhona abantu abanga eMpumalanga bathi bona bacela ukuthi bemene beza la bangalali la kulalwa khona kodwa bona bakwazi ukuze bakhokhe imali umnikelo bese indaba ye accommodation ne transport kube yibona abazofika bazenzele uma singadlula lokho ke kulokho ke Mnguni kunganzima ukuthi sibamukele kodwa singabamukela kodwa kunganzima ukuthi sibamukele into eyodwa yenza ukuthi ngisho njalo ukuthi uma ezobe ekwakhe ekubo ifasting lapha ayisaqhubeki ngendlela ayisakwazi ukuthi iqhubeke ngendlela ngoba angimboni at least uma ezokwazi ukuthi eze la sibe naye la ngaphakathi uyabona bese ke kwazi ukuthi siye naye emanzini ngesikhathi ngoba yena ubengakwazi ukusuka endlini ube kuthiwa siyayihlanzela nje ngendlela ejwayelekile uma siyihlanzela ngendlela ejwayelekile ubengakwazi ukwenza lokho kodwa manje ngoba sila sikhempile sibambe umoya la kubalekile ukuthi asondele ukuze ezokwazi ukuthi izinto zenzeke ngendlela ngoba kukhona nezimfundiso ezenzekalayo yebo ezibakhona manje yena ngeke khona ukuyithola ngenxa ukuthi uzobe kubo esuka nje emanzini nalezi ikhathi zo 3 o'clock mehleli kubo kusho ukuthi osongoba isikhathi uyayibona 100% ya into kanjalo bona bangeza uma kuyikuthi kodwa sizovumelana ukuthi beze la sizohlala nabo eduze sikwazi ukuhlala nabo eduze so manje abantu bengibacela ukuthi basondele kuyithola iyahlambulula khona ngokujulileyo ihlambulula kakhulu uma umuntu nje efuna inhlambuluko eqondileyo ezokwazi ukuthi avuke nento manje ayisho manje angalindi kuze kuphele iviki angene kwi live session noma ezekimi ngoba Mnguni ngishintshile indlela yokusebenza indlela yokusebenza uma ngizosebenza umuntu ngendlela ejwayelekile sengizobasa ngeSaturday kuphela abantu emanzini noma ngomgqibelo kuphela abantu emanzini bangene ekseni ntambama bangene hayi ngizobasa ngomgqibelo kuphela ngiyobahlambulula nje ngibasa ngomgqibelo kuphela isonto sengizolenzela abantu abangakhona ukungena kwi live session yamaphupho bantu umuntu uzoza namaphupho akhe ayi3 umeza kimi face to face uza namaphupho akhe ayi3 kodwa mayizongena ku live session uzoza namaphupho ayi5 kuwo lo 200 wakhe uma efuna ukuyizela yena face to face ngoba bakhona abantu abafuna leyo into kanjalo ukuthi bayizele face to face ukuze bazokwazi ukukhuluma nami kanje kodwa akangifuni ukuthi ungibambezele ngoba usuke kulinda abantu abafunayo futhi nabo ukungena abafunayo nabo futhi ukungena so manje ngesonto ngeSunday amaphupho aku live session i1 on 1 azoba sebusuku noma azoba ntambama ngabo 7 bese kuthi lana awu face to face azoba ngabo uyoqala ngo9 noma ngo10 ukufika abantu abazolokhuzana noma ukuqala ukusebenza abantu sebefikile so manje ke kufanele ukuthi abantu bazi ukuthi kune indlela esishintshile yokusebenza ngoba umsebenzi uyakhula ngalesikhathi ukhula umsebenzi ukhomba khona ukuthi kunabantu abangakhona ukuthi bagcine behlambulukile ngoba kuyiwa kabili angisakwazi ukufinyelela eKapa angisakwazi ukubuyela eThekwini abantu yobahlambulula kabili ubahlambulula ka2 abantu kodwa uyalokhuzana uthi ubahlambulula kanjalo awusakwazi ukuthi ukwazi ukuthi ufinyelele nakwabanye so manje amakhehla ayakhala kakhulu ngendaba yokusabantu kabili emanzini afuna ukuthi ubahlambulula athi uyakwazi nje ukubeka isandla kumuntu asinde engabuyanga kabili yini ezokuhlula ukuthi ukwazi ukubafaka emanzini bahlambululeke ubafake kanye bese ukwazi ukubahlaziyela ke lawo maphupho ngeSunday ofuna ukuza face to face uyeza ofuna ukungena ku live session ayisevele upetrol wakhe uyakwazi ukuthi athole ilinki
akwazi ukulokhuzana akwazi ukuthi angene ku live session asho amaphupho akho ayi5 usho 5 yamaphupho akho kodwa uma kuza ku face to face 3 yamaphupho uphu ungene omunye ashe 3 yamaphupho aphu ungene omunye i-face to face le. Siyabonga kakhulu ke Mazibuko. Sicela sikwazi ke ukusebenzisana ngaphandle lokho Khondlo. Siyabonga. Ngiyabonga nami Mnguni. Siphinde futhi sedlule kulena yembizo. Eyembizo futhi kufanele ukuthi kwesicacise lento yembizo. Imbizo sinayo imbizo. Abantu akobe ngene kwimbizo bezokwazi ukuyibuzela. Ngoba imfundiso zijulile nalapha kwimbizo. Imaflyer ayakhishwa eyimbizo. Sikumbizo number 9 manje. Abantu kufanele ukuthi bangene. Izokhuluma ngamagobongo nendiki. Le adidlule bekuyindiki namagobongo agcine ngafinyelelwanga kumagobongo ngenxa yendlela ebijule ngayo. Kodwa ke bona abantu babone sebebona ilokuzana imibuzo ngoba ekushuthi lamakhehla enze ngendlela yawo. Ngoba abantu abafuna ukungena bagijima bethi bayoyibuka kulokuzana kuyi-channel yohambo nemfihlo kamoya. Bagijima bethi bayoyibuka khona imbizo bengafuni ukungena. So manje kushuthi amakhehla akhathele lemfundiso ashiya imibuzo ebuzwa abantu. So manje abantu bayamangala ukuthi kungena imibuzo bekade kuqalwe phi. Uyabona? Ngoba abantu abafuna ukungena kwimbizo bafuna ukuyibamba ngalo. Kodwa abantu abakhona la kwimbizo abakubuzeli lento ofuna ukuyibuza. Ngena ke kwimbizo ukuze uzokwazi ukuthi ulokhuzana ulokhuzane ucaciseleke izintweni ofisa ukuthi uzazi. Caciseleke wena kubuze wena angeke akwazi ukukubuzela omunye umuntu. Akakwazi ukukubuzela. Uzoyibuza vele into oyidingayo kodwa ngeke abuze ngalendlela wena oyizwa ngayo nangendlela wena oyifuna ngayo. So manje ngiyanicela ukuthi ningene kuyimbizo. Imbizo senzeke esontweni lokugcina enyangeni. Amaphupho enzeka ku 3 weeks of the month. Ungena nje la kulama Sunday la kule kulo 3 weeks ungene kuma Sunday yakhona i live session le i1 on 1 bese kuthi face to face ikuwo nawo lamasonto amathathu esontweni lokugcina sisuke senza imbizo. Ungayihluphi nokuyihlupha ukuthi usuke kwakho ngoba ngeke uzofike uthola usizo evikini lokugcina sisuke senza imbizo. So manje ngiyacela abantu bangene kuyimbizo Mnguni. Siyabonga kakhulu. Siyabonga, amen.